okufanele ukwenza kwethu kuloya muzi singazitsheli ukuthi sisemzini wasebuhleni sithi sisezulwini lamazulu Indabenkulu. ngoba uShembe usifihlele imfihlo yakhe akakwazi ukusikhombisa okwasezulwini lamazulu sisesemhlabeni sisenalamehlo abuka yonke into emhlabeni usimemile ngiyabonga abangcwele beniphumile naya phambi kwaNkulunkulu isabatha nesabatha besimbona nasohambeni besimbona kuhle uma nizibheka nisesemhlabeni nihambe niyofuna uNkulunkulu Thokozani wema Nazareta Tazimoni Enkosi Thokozani wema Nazareta Amen.
Ende Benkulio. ngisho uNkulunkulu lesiphuma kuye ebuhleni. Kukhona abantu angibagxeki abathi bathunywe uNkulunkulu, kodwa ukukhuluma kwabo bakhuluma into efanayo. Angibasoli, kodwa ngifuna ukwenza umehluko. Uma bekhuluma abantu bakhuluma inkulumo eyodwa sebebaningi, bathi izinto zakho ziyovuleka, wabazalwa nazo zavalwa woza ziyovuleka. Iningi lalezi nkonzo ikhona. Ngithi mina uNkulunkulu ophelele usebuhleni. Simemile, wasimemele uhambo lwakhe, hayi lokuya entabeni, lokuyopractice ukuthi uma usuhambile kulo mhlaba yiphi indlela uzohamba kuyo uma uyezulwini, futhi lona izulu likuphi. Singayisholo sithi kade siye entabeni, shembu nezulu. NgoLwesihlanu uthi umnikazi wesonto kade lunzima uhambo, ngoba khona abafikelwe isikhathi sokuhamba. Uma sihamba siyebuhleni sithunyiwe ngoLwesine, Shumayela uNdlovu, Shumayela uNzuza, sizofika sidlule ebuhleni siye eDurban Station, siyothenga siphume lapho siye emhlanganweni sisibuye. Uma sehla lapha entabeni, uma wehla ngaseVamshela bazokha amanzi abantu, umphakathi wentaba ngey'gubhu. Liyanizwa sithi thina hawu nayihlupha kangaka nakho amanzi na, bathi la manzi azophela aqala ukuba khona njengoba kufika uNyazi, uma kuvala ukuhlangana yaphela. Kunabantwana abantu abahambile beficwe isikhathi kokheli. Ngiyafisa uNkulunkulu angiphe izandla ey'thofozelayo bese ngilekelela, angikhombise le ndoda okuthiwa uMshumayeli kulomzimba ukuthi ihleli kuphi. Ende Benkulio. Bese ngiyinikeza amafutha kashele agcobe ibandla lakhe, uma lufika uNyazi luwafika abantwana bakhe becwebezela bemoya mubi. Ngiyacela usanda nezwe ibusise ikhishwe uNkulunkulu ebuhleni njengoba kade ihleli ebuhleni. Akabaningi abantwana abaphetha phambi kwabo usanda nezwe. Zonke lezi busise uNyazi bede beyikhipha usanda nezwe kaningi emakhona. Ngifisa ukubabaza uNyazi, ngifisa ukubabaza uNkulunkulu osemhlabeni. Silapha ya ngoLwesine, uNkulunkulu ukhipha imbuzi eziwu-4. Akafiki baShumayeli, singaphakathi siyahlinza. SinomShumayeli uNdlovu nabanye abaShumayeli, asibaningi esu-4. Bese sikhumula iNazaretha siyayikhumula siyigaxa, asikwazi ukuhlinza nayo. Bese ekhumula ivest uMshumayeli uNdlovu. Unenyama la. Okay. Iwumvinqo la kuye. Ngiyasondelana ngiyambamba, uMshumayeli wadliwa yini la, uthi angilindozanga lutho. uNyazi ngezwe lungibuza ngalento luyayazi. Kodwa ngicela ukuba mfishane mhlawumbe uNkulunkulu uzokwenza ukuthi sikhulume ngelinye ilanga. Khona okuningi okudingayo ibandla. Uthi ngizwe ubaba engibamba la, wayesethi Ndlovu, uyayazi lento la kuwe ngemuva ukuthi wakuyini? Uthi uNdlovu cha ngazalwa nayo. Ngesikhathi uBhombele kubumba kwaba
nembobo wakhohlwa ukufaka inyama ukugcwalisela inyama uthi ngase ngicaphuna imini inyama ngayiphahleka ngakusinda leli qhube lapha wasindwa yimi mhlawudala wena Indebankulil. uthi abantu abazi ukuthi wena ngangikuthuma uthwala izitsha no-Elija wa-Israyeli ngazi ukuvusa emhlabeni lo nkulunkulu esiphuma kuye uhambo ulwazi thina singalwazi safike samkrema umkhokheli wathi sisuke lapha sazi ukuthi umhlangano uyophuma mhla ka-5 kodwa kuthe mayivala inkonzo emini wathi umhlangano uyaphuma ebusuku angithi ubesebuka indlela iviki lonke ubethatha imoto aphuma amaze ufike eKenana phela buyele ekhaya kanti uyalungisela thina uma siphuma nomphongolo sifike eParadise sajabula uNkulunkulu agida phambi kwethu sibuka kanti ugidela umqomiti ngoba cela ukujika kuleyo ndawo izoxoxela ngelinye kodwa ngiya endabeni yokukrema ukuthi eqala ukuthi umhlangano uhambe ebusuku uma lapha ethi umfundisi uShozi khona umfundisi uKhumalo washiya ibhodwe nophuthu base beyasola uMshumayeli uKhanyile uba besendlini wayesethuma ingane wathi akubize uMshumayeli uKhanyile uma ifika uMshumayeli uKhanyile uthi malume ngiyangisola imali nithi umhlangano awuphume ebusuku uthi uKhanyile cha sithi ubaba kasicabangele sohamba kanjani ebusuku uthi lutho unyazi uKhanyile we malume uyazazi izitha zobuNazaretha ukuthi zilala nini angithi thina besikreme isonto uthi umhlangano uphuma mhla ka-5 wathi uNkulunkulu wathi uphuma ebusuku esala saphuma sahamba waluhlenga uhambo lwakhe lunzima safika lapho bekunobunzima khona ngiyokuchaza ngelinye ilanga lo buya kunzima uyonginika uNkulunkulu angithume ngikuchaze kodwa ngizama ukuveza ukuthi lapho esiphuma khona siphuma ezulwini lamazulu la kuhlala khona uNkulunkulu lozayo uma sihleli uba kunokudlula ke lapha phambi kwendlu ensini uxoxela indaba yami neyakho ithi le ndaba ithinta wena nsizwa ithinta wena mama uthi uNkulunkulu wasekuhleni kukhona icala amaNazaretha angalithethi agcina ngokusonto kakhulukazi obaba ithi leli icala indaba yalo umkhulu wami wayengashadile nogogo ubaba wami wangashada nomama mina ngase ngiyashada ithi indaba yonyazi laba abantu abangazange bashade nomuzi engiwakhile bawubona bawazi hleli mina nomngane ngisanda ukushada bona bahamba emhlabeni bangashadile lokhu sinikela sithi asibabona abantu bakithi nawe uthi abakithi nawubabona abantu abekho ekhaya bahamba emhlabeni bangashadile ngicela ukugcina ngeyedwa kwaloba amakoti abahambe eHomesi ngithe ngicela uba mfishane ithi indaba yonyazi uma abazali bakho babengashadile wena hlalisuthi encane mawuthola amandla lezi inkomo angazi ngoba sekulotsholwa ngemali khiphe ebhenki uvele ushonele uyothetha kanjani lelo cala ilungile imali kodwa zama ukuthi bekhona iy'nkomo eziwu-4 zoboya ithi thatha lezi inkomo ufike ekhaya ukhulume nobaba wakho uma ungakamshadisi uzofika ebukhokho wakho
baba thatha lezi inkomo ngiyakukhombisa ngizogana wena ushadanga noma ngiyakutshela ukuthi la ekhaya kuzongena umuntu oshadile wena baba thatha lezi inkomo uyikhombisa umkhulu lapha ekhona ukuthi kulomuzi engwakhayo kwakufanele wakhiwe ukushade nomama ushadanga nazi inkomo mina ngizoshada ngizise ekhweni lami la ekhaya kuzoqala ukuba ngumshado ngami bese umtshela umkhulu wakho ukuthi akathathe lezi inkomo ayikhombisa ukhokho wakho lo mbiza ngokhokho khona kongabizwa lo kuthiwa ukhokho bele ozala ukhokho wakho akasabizwa lo sekufanele abuye azozala uthi bese uyaqhubeka uyashada bese wenza umnikelo khuluma indaba ekade ixoxeka ebuhleni siteli lapha ngaphakathi ukuthi lokhu sithi abazali bethu zakhe imizi bakhona kodwa amacala wabo sewathetha wathetheki indaba asinikeli kahle asibagezi ithi indaba bese uthatha umnikelo u11 rand bese uthi lo 10 rand lo cela uNkulunkulu ushembe angezele ukhokho wami ishumi ngelenhlambuluko yakhe amthathe azomkhomba lo muzi sengathi uphinde uthatha u11 rand uthi ngicela uNkulunkulu ushembe athathe nomnikelo angezele umkhulu wami ishumi elenhlambuluko yakhe awuthamba ushembe amthathe azomkhombisa lo muzi engwakhile engifike mina ngashadela kuwo uphinde uthatha u11 rand ngicela ushembe ahlambulule ubaba ngo10 rand amthethela amacala ngeshumi amhlambulule amkhombisa umuzi wakhe engwakhile ngoba mina ngilobolile ngashada bona bakazi bakwenza ithi indaba kaShembe bese ithatha le mali ubeke emsamo isiyonke 55 uma unamandla nsizwa ihlanganise nomnikelo kamkhulu wakho noma kakhokho wakho ukuthi akakhiphanga lutho lapha ayithathe khona ugogo ngihlanganisa lemnikelo kulo okukhiphela umkhulu wakho ukuthi wayengalobolanga nogogo nomkhulu wakho ukhokho wayengalobolanga nakuwo ukuthi ucela uShembe ahamba yonika abasekhweli likakhokho badle ngengane yabo ngoba akadlanga emhlabeni uzothi uma usibahlanganisa lomnikelo u55 rand bese uyawuthatha ubeke endlini 7 days uyawuthatha uletha kuShembe na umnikelo abantu bakithi uthi uNkulunkulu bazokwazi ukusondela emzini wabo bakhele wona ngithi bahamba bengashadile umuzi wakhiwa ngesigcawu umuzi wakhiwa ngenyongo ukuze aphelele umuntu emthelayo ukuthi wana ekhaya ngifonela umunye umshumayeli uhanjelwe umakoti wakho omdala phephisa umshumayeli umakoti wakho begula yini uthi lo mshumayeli shumayeli uhambile umakoti omdala bengenalutho usukume nje wathi ufuna ukuyohlamba izandla kodwa benethiwe kodwa ngemukele ngoba ngithe mangifika ekhaya ngishisa impepho ngibuza ukuthi saye ezulwini siyokhonza kwase kuhamba umakoti uthi impendulo ngitholile Jokozani Wema Nazareta
mhlambe makoti wami ungaxhosha ngami uzukhiye emnyango uthatha isikhiye usifake ephaketheni. Cha ngixabani nani bomama, kodwa ngiya kunomakoti omunye mhlambe umakoti wami angaxhosha ngami athi umyeni wami angifuni muntu yimi kuphela kuye. Akuyena esonto ngumndeni, akusiyo esonto. Uthi lo mshumayeli ngithe mangishisa impepho wafika ugogo ozala ubaba wathi hayi mfana sibonile ukuthi awusinakile. Mina nomkhulu wakhe azange sishada futhi akalobolanga, wagcina ehlawulile wangithatha. Kusho ukuthi uShembe wasebenza waqeda lento yokushwaqa ngalo ngenkani. Uthi wangithatha ufika ngifaka isidwaba ngazala obaba bakho, mina ngizange ngishade. Yilokhu ngahamba emhlabeni mina ngisesigodini sosizi. Sonke thina amakhosikazi aloya muzi sisesigodini sosizi nobaba bakhona. Hawu uthini mshumayeli uthi ngimukele. Angiphathekanga kabi umakoti wami hambele ohambeni angagula. Uthi ugogo kimi uma kuyinyanga umhlangano uShembe yasimema athi asiye ezulwini lakhe abaphilayo nathi singasekho siya ezulwini kanje. Uthi yonke into eyenziwe ebuhleni sisuke siyilalele thina inkonzo yesabatha ephatha ebuhleni ilalelwa nasezulwini. Hayi ukuthi kwehlukene ukuthi yasezulwini yodwa yasemhlabeni yodwa. Uthi-ke yithina esilanda umakoti wakho ngoba thina sidisikhathi uba leminyaka cishe emashumi nesithupha yawu7 bahamba emhlabeni, kodwa lapha bahleli khona bahleli esigodini sosizi. Uthi siswele umuntu ozothi uShembe maye ekhipha ubungcwele ngenyanga umhlangano abantu kade belindile thina sinaye umuntu osilwandelwa ubungcwele ngisho imphefumulo yenkomo zempepho ehlatshwayo ebuhleni engcwele akekho silandela leyo mphefumulo sizodla ngoba thina sidla ngomphefumulo. Sithe umakoti wakho ngoba washada eparadesi washada wanesigcawu wamthela ngenyongo asimlande azosisiza asilandele ubungcwele makumhlangano ulandwe yithi sihleli naye sesidla ngaye ubungcwele kwaShembe, hayi ukuthi uyifele. Usezohlala wena ungasifuni isigcawu, hlala ley'ngane zabantu, hlala nje. Sinehlazo insizwa, sinehlazo uma sikwazi ukucela silobole sihlale nezingane zabantu bese siphinda sithi uthando luphelile. Inkinga edala lokho asihlukanisi thina. Musuke ebhethini ngothando, thando liyaphela, uthando lwasemjolweni temporary uzokudina lo muntu uphinde ufuna umuntu. Iye ebhentshini ngoba ufuna ukugana, ubona umuntu ofanele umuzwa kini bese uthi nangu umuntu okufanele ungathi ngiyamthanda, wedlula uthando lu-expire. Uzomthanda esesekhaya, ungamthandi eseyinkosazana ngoba lizophela. Uzofika ekhaya athole umntwana bese uyadlula bese uthi wena ayikade ngihleli naye lo nokudla usekapheka ngakufaka kusawudi sekuphela uthando. Singabi nothando lokuphela oluphelayo, asibe nokuganwa. Sicabangele nabantu abakhanda lomuzi ukuthi bafuna umakoti bona ozosebenza la ekhaya, okuzophuma kuphuma umhlangano hamba emgidini ayogida, zijabule izalukazi zithola ubungcwele ngaye, ajabula amakhehla athola ubungcwele ngawe ngoba ungena emgidini.
wenza umthetho kaShembe konke lokhu uShembe akubhalile akukho okungokudlala uyazi uShembe ukuthi amaNazaretha kuwasiza kuphi ngiyabonga kakhulu amaNazaretha ngiyakwazi ukuya ebuhleni ngifike ngifake umdedele konzo kaMdedele ibaluleke kakhulu sengathi kungandi inkonzo yabavunulayo umkhokheli kunendaba okufanele ngiyikhulume kodwa ngicela ukuyigodla ethinta izingane lezi zisemva kwakho hayi ngicela ukuyigodla mhlambe bangayilalela ngesabantu isizathu sokuthi emzini zingahlali kahle noma kuhlala umntwana angahlali sikhona isizathu ngisiphethe ngibuye naso kodwa ngicela sisibambe ngoba khona umbuzo engibuziwe izolo mangiguqile amen ngicela inkonzo kuyivala ngoba ngizofuna umfowethu azabingelele kodwa nje kuningi bangcwele esikubonile ithi lensizwa lekade iyimbongo usabela ithi ngiyabongela ekuseni ngiyabongela usene uyaphuma unyazi liyangibiza luthi wesabela baba uma ubongela sengathi abantu ababongelayo bangayinaka lento ningenza inkondlo wensizwa ningenza inkondlo noma umkhuleko kaDavid anobongela nilandelise ningenza inkondlo usho noma yini usawu isihlahla igatsha lingahlebhukanga ama-apula ayisensi uzoyisamalaza uyithini leyo nto kwawo igatsha ne-origin engahlebhukanga laliqonde ukuthini lelo gatsha luthunyazi kusabela uyabona uma ubongela mina ngongibhanqa nobhombela ngoba singontanga siyalingana amakhosi lawa la amathathu angemva kwami mina ngaba kanye nobhombela uthi uNdlovu uma ungase Ndlovu ungibuze nalabantu abaseBhayibhelini ukuthi kwakwenzekalani kwa-Israyeli ngakutshela konke ngoba ngangikho cela ukunika lensizwa nje isibingelele wakhoze bese sivala inkonzo unesikhwele uNkuzimalanga kodwa futhi akalobola nikela abantu lo mlisa waye unumber 3 esezofika enkosini yezwakala inkosi ishange mina emibili itafula ithi yathi 1 yathi 2 yathi 3 yathi khona abayophekelwa zipoki beze befune ibaphakele kwahlekwa kulayini kwathiwa wena angeke ungene lapha ngoba unesibusiso somuntu oganile kodwa ungalotsholwe luthi uthi ngomntanami uma thina boShembe lapha ebuhleni kade kumhlangano uJanuary uJuly uOctober kuganiswa abantu kushada abantu uNkulunkulu ekhipha isibusiso sabantu abaganene bacelela nabantwana uthi nabantu abasuke behleli indawonye njengomfazi nendoda leso sibusiso sehlela kubo uthi ubonakele ngane inesibusiso uthi yagana wena wahlala nengane yomuntu ungayilobola yazi yahamba emhlabeni uthi ke mntanami hamba uyifune lengane kwakukuphi kubo bese uyoyilobola uyithathe ube umkakho ngoba akekho umakoto yomthatha ahlale ephile le yangane ingakagani wayishonsapho wena wayishonsapho njengoba usufuna nokusiphatha ayifuna nosiphatha wena emathempelini uyahlupha uyakhushuzela njengengulube ehlathi ufuna ukuba umshumayeli ongenasigcawu lokhu uthi nosikhenkanani bagcotshwa awuphi Indabankulil. Indabankulil.
Indabankulil. Indabankulil. Indabankulil.